Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngomukele kwesimanje sikulethela zona indaba eyifika ngaso ke isikhathi mbukeli ke engena njengamanje ke kubatshazwa ihluku ke esenziwe iwona ke umndeni wakhona ke lapha ke kwaSibisi ngevideo ke lapha ke ekhaliseke abaningi kuona ke uTikTok noma ke einkundleni zokuxhumana nje okuyiyona ngempela ke mbukeli ke etrendayo ke lapho ke khona ke umlisa ke obese lobole ngempela ke ngemali ke impela ke enkulu kakhulu ke waze wahambisa nazo ke ibizo kuvele ke ukuthi ke uze vele wayilanda zonke ke ibizo zakhe ke ebese ehambisile mbukeli okuyivideo ke ngempela ke leyo ke eshaqiseke abaningi ke ngempela ke nansi ke ivideo ana ke encane ke mbukeli engithe ngakuphathela yona ke khona ke lapha ke enkundleni zokuxhumana okuyiyona ke ivideo ngempela ke lapha ke ephayizayo noma ke etrenda kakhulu ke mbukeli siyabonga. Aze wakhohlakala umndeni wakwaSibisi ngakwaSibisi impela kodwa hayi ngiyawaqala amaqola nje baqale ngogama elihle RSA ingane yabo ugama elihle uyikhethile lapha yavuma wahamba ugama elihle wakhokha amalobolo kaSibisi okay 17k wawukhokha umfana these kufanele uqhubeke into umfana lokho efona yabanjwa umama wentombazana uMandisa waphendula wathi ingane yakhe ayisoze yathatha umuntu okhubazekile mina ngiyayibuza ukuthi bayamkele kanjani imali yomuntu okhubazekile ukukhohlakala lokubhlungu ukuthi ukhethiwe khona laphana wakhethwa wavuma wathatha imali bayivuma ayisaqhubeka kanjani into okay sesiyatholakala iscam sakhe esezama uqola lo wesibili ubaba esezama ukumqola ke uzamile ke kulona cause ubhuti ukhokhe u68k wambesa shuthi sekumale iqhubeke umshado intombazane yaphiqili kathi aqhubeka imshado ubhuti kohamba olanda into zakhe zilande bhuti namalobolo bele bakunike phelele ubuqola ngeke nithi niyaso into le ntombazane inkosi yami ingangikwatisi mina you can't accept into yazi ukuthi ngeke uzukhona ukuyimela shuthi lo mndeni wakwaSibisi usebenzisa lengane for ukuthola for ukubenefita ngayo hayi no ba wrong hey hayibo hayi ngeke mina ngase ngikhulumela iside la gama elihleke ugama elihle RSA ayibuye imali yakhe inkosi yami Somandla ayibuye ukuthi ukhubazekile or in babeyamkela kanjani imali yakhe egcineni bazomdelela bembize ngezici khohlakala Mandisa la ukhona sisi nomndeni wakho nje hayi angizwa kahle kaShembe hayibo nayi intombazane yabona nje ngichaza ukuthi nje ngibona ama video belanda ingubo belanda landani kusasele okuncane mina nje sengikhulumela ugama elihle Nkosi yami mayibuye imali kaGama elihle ukuthi kwenze njani babeyithathile abayibuyise bakwethu akusikho oqala sisokwesibili cha ubuthi uyazama ke this time around bakubamba uqotshweni nje ngikhulumela ugama elihle guys my trend ifinyelele ngithi le ntombazane mayibuyisa imali kaGama elihle bakwethu ngeke imali ayicoshwa phansi soze kalokho soze and yazi ngoba enza kanjena nje enza kanjena lo girl uyothola nje umuntu wrong uyothola umuntu wrong azisole ngoba semhla